Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklikhe leyo bell for ama notification. Namuhla nguphatheleke ezomkhokha, kuningi okwenzakalayo lapha kumkhokha and kuningi okusazokwenzeka kumkhokha. Ngizoqala ngikhulume ngaso ke istory sakhe uzisebenzele benaye ke lapha uNtombi. Kusazomshubela ke uNtombi njengoba ke busy nendoda yabantu. Baveza ukuthi ke uthando likaNtombi naye ke lapha uzisebenzele lizovutha kaMalangabi ngenxa yesethembiso esobeke senziwe nguyeke uzisebenzele. Zizomkhalela kuNtombi njengoba ke ezobe efunwa intombi kazisebenzele engaziwa. Izobeka imfuna phansi phezulu ngenxa ukuthi ke usemdlele indoda. Kuzoba nzima for uNtombi ngenxa ke ukuthi bazothi kumthinta kancane. Ngidlule ngiye kwistory esithinta uMabusi benaye ke lapha uSiphamandla. Bengike ngakhuluma ke lapha ngestory esithinta uMabusi naye ke lapha uSiphamandla kwenye ke yama video ngiveza ukuthi ke kumathiza ngoJuly kuyavela ukuthi ke izinto isazoba nzima for bona and bazoze ke behambe beye eMozambique. So abakuvezayo kusazokwenzeka kuleli viki baveza ukuthi ke uSiphamandla usazobonga ubaba wakhe lapha uMthembu ngokuthi ke bavikele baphinde baveza ukuthi ke kusazobungazwa isiphiwo sakhe ke uMabusi. Ngidlule ngiye lapha kuNdlovu baveza ukuthi ke ukuthanda kakhulu imali kwaNdlovu kuzophuma ke esandleni. Baphinde baveza ukuthi uSibahle uzovezela abangani bakhe sakubachomela ngencebo kababa wakhe. Akuningi ke okuvelile mbukeli into engayisho nje ukuthi ke uNdlovu isazomkhalela ke lapha ngoJuly ngendlela yakhe okuvele ngakhona kumathiza. Kodwa kuyazi mina ngihlezi ngikhona for wena ngiyobuya ke nawo lamathiza ngizokuupdate. Yizo ke lezi ade ngikuphathele zona ke mbukeli ngicela ungakhohlwa nje ukuthi ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.